ubona kanjani kugcine ebona kanjani umuntu umehluko phakathi kwayo induna kanye nethumba elisuke lisebusweni? So ebusweni sinama sweat glands nama pores ahamba njani abe blocked, right? So lona liyavuvuka but alibi buhlungu njengani njengethumba. Ithumba uthola isihlathi lapho kukhona sekubomvu. Lo ndawo isibomvu uma uyithinta njani iyashisa futhi njani ibuhlungu. Kanti induna iba irritate on libuyithinta but ayikhuli fast ayishisi. It's just there, you feel it there, then uyabona ukuthi kena kukhona but ayikhuli rapid, ayikhuli fast njengethumba. Khona abantu ababa semathubeni ukuthi babe namathumba ikhathi eningi. So abantu mhlambe abanenkinga nutrition, especially iron deficiency, or abantu aba immunosuppressed, abantu aba HIV positive, abantu abanoshukela. Advise abantu abanoshukela ukuthi bangakhathi izipho zabeduzane, bangahlali eduze komlilo because immune system yabo njani low, ayisheshe ukureact uma ngabe kunani kune-infection. Abantu aba chronic renal failure, ngaba abantu abaku-medication efana no chemotherapy, bahamba radiotherapy, or abantu abaku-chronic steroids. Lama drugs lawa ayehlisa i-immune system ukuthi umzimba wakho ungakwazi ukuzivikela uma ngabe usuthola usune-infection. Absolutely. Enye ke into engiyibone isikhathi esiningi ivela kubantu abaningi ngokuthi into enenzipho uthi inganqunywe eduze. Ubona umuntu esenento ekuthiwa isitapamnwana ithumba, but nalo kuseyithumba nesitapamnwana. Sesiyithumba nayo. Ilona lelisuke ithumba kangaka. Ngoba musukhatha la ukhatha i-nail bed. So ukhatha ngithi isikhumba, it's a protective system yethu. So kunamagciwane esiwabiza ngama-normal flora. So they are normal, they are protecting us. But uma ngabe ethola ithuba kuvuleka isikhumba engena la ngafanele ngene khona ayayibanga ini i-infection.